kwintokozo ukuthi sikhulume nawe. Engathi kungaphila ubusiseke nje ku 2023 konke kuhambe kahle. Kube umusa, uvame nje umusa empilweni. Kanga uphasweni ki-channel of Flick. Subscribe ku-channel, like le video, ulike amanye amavideo esiwenzile. Before ubuze iphupho uqinisekisa ukuthi you type ku search box to look for iphupho sokulidinga. Mawungalitholi bese ungifonela. Please. Siphokazi Miwa uthi ke uma uphupha kuzishutha wena kuchaza ukuthini pastor? It's more or less the same ukuphupha ushuthwa noma usishutha. Because abathakathi they can manipulate imithi ngemithi spiritually ugcine uyibone kuyenze kuyibona uyikhulula kube isichitho, kuyenze kubona amagaga lapha ya kube isichitho yabo. So angathi umuntu hawu kusho ukuthini uma ubona amagaga sithi isichitho, athi mase kuyimi ke nkakayo ke kusho ukuthini? No, it's the same, yabona, isichitho, yabo. So nala uma ushuthwa noma uyishutha wena is more or less the same. Uma usilibheka iphupho loma uphupha ushutha asisho ukuthi noma uphupha la uzishutha uphawu kwesinye isikhathi usuke lusho ukuthi kunomuntu onhlupho usuke zama ukukuthebula wena, yabona. Number 2, uma uphupha ushutha uphawu olungabe lusho ukuthi kube lemhlupho uqaphele ngoba kunomuntu onhlupho osuke zama ukuthwebula isimo senhlanhla noma ukuthwebula isimo sesibusiso sakho, yabona. Number 3, uma uphupha ushutha kungabuye kube nje uphawu usuke lichaza ukuthi abakhonkulu bazama ukuthebula amandla akho noma isiphiwo sakho sikamoya uma umuntu kamoya, noma ke bazama ukuthebula izidalo lezi ezikwembethe wena, yabona. Asivale ngokuthi uma uphupha usishutha uphawu ngabe lusho ulindela nje injabulo nempumelelo kanye izinguquko ezinhloso zezempilo yakho, ikakhulukazi uma ukuthi kade usishutha ujabulile. Ngiyabona mhlawumbe ushutha ukuthokozela ukushutha umoya wakho usendaweni efanele uneme, yabona. Siyabonga ke uthola ke kubusiseka ngazo lezi incazelo. Subscribe ku-channel, like le video, uhamba ubheke namanye amavideo amaningi esiwenzile. Uma subscribe sicela ukuthi uqhubeke ube ngxenye yayo i-channel sonke isikhathi ngokulandela wonke amavideo esiwafakayo. Wonke ayafundisa, wonke abalekile. Wonke ayakunikeza incazelo engathi uyokwazi ukuthi uthole ukucaciseleka kuzona. Asibantu abachaza kafushane. Siyanaba sizothi kusizakala abantu abaningi ngephupho lomuntu oyi-1. Nalokunikeza ama scenarios amaningi ukuthi the dream possibly ngasho 1 or 2, possibly ngasho 2 no 3 and 4 njalo njalo, yabona. Siyabonga.